7 talk too early. Oh, Indaba, talking my business isintu, nazo zonke indaba zabasha. Ezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 pm. Umshana suka kancane eduze kwe-radio sifuna abantu abadala sikhuluma indaba ezi-serious ezithinta lona ke ezocansi, the original sex indaba. Namuhla sibheka ke i-mental health kuyona ke lenyanga njengoba ke sibheka the possible insufficient disorder angadala abnormal behavior that perhaps can cause irregularities angaba khona. Abanye abantu baze bebe namagama ke bethu usibanibani uyadomoroza ngenxa ukuthi kukhona ukuthikamezeka okuba khona ekhanda. Sibheka nje kakhulu udaba othinta ke i-mental health nanokuthi mhlambe kuthinta kanjani nawo umdavazo. Kama umeneliswa kaNdwandwe, I'm now joined by our resident umngani wethu, ilunga lethu lomndeni, udokotela uNkosinathi Shabalala, uyi-sexual health practitioner and a family specialist. Uyamejja kakhulu kuzona ke ithinta kakhulu nomndeni. Dokotela uShabalala, welcome to iGagas. Kunjani ngani baba Ndwandwe? Ngiyaphila Mshengu, kunjani? Ngikhona baba, ngibingelele neGagas FM. Umndeni wami baba. Sibonge, siyazibonga nathi ukuthi yabona uma kusekhona ilunga lomndeni you feel ukuthi konke kuhamba ngendlela. Yes, you can catch the conversation ku YouTube channel as we are live now. Sikhuluma ayithinta yona ke i-mental health. Ungakwazi ube yiphathi yeshow nawe manje ukuthi ngabe kuthinta kanjani i-relationship okuyona njengamanje. Doc, ake siqale nje sibheke i-significance yokuthi ube stable as umuntu and kungani kumele sikhathazeke makuyikuthi kukhona okungahambi ngendlela. Ukubaleka nje ukuthi ube stable, ube 100%. Kubaleke ngani empilweni nje in general? Nokubaleke kakhulu menelisi, kakhulu ngoba manje if usibuka lento ekuthiwa i-mental health, siyabheka ukuthi i-mental health has been excluded for quite a long time, you know. Even post 1994 akekho actually umuntu ofuna ukukhuluma nge-mental health. So now even i-awareness of mental health, you know, siyaleka kuyona. As we understand mental health as a society, you know, as we understand mental health as communities. Sure. Because now we will be looking at two perspectives here. Sizobe sibheka umuntu, you know, onenkinga nge-mental health, bese sibheka ukuthi our society yona ke iresponda kanjani to umuntu onenkinga nge-mental health, you know. So vele sisenkingeni enkulu when it comes to mental health. You know, if you look at even budget, there's only 5% of the total budget allocated to mental health. Okusho ukuthi even, you know, government wethu, even abantu, you know, abasiphethe abayinakile indaba ye mental health. I was going to pose the question, who's to blame ngoba ukhala ukuthi saleka kakhulu when it comes to addressing ama matters athinta mental health? The thing is, when it comes to mental health, in a stigma, there is the problem. So the society attaches, you know, a lot of stigma kubantu abanenkinga, you know, ngama mental conditions. Kube ngazathi manje bona abasibona abantu, kube ngazathi manje bona bahlukile, you know. So nana lokho kuyamvalela umuntu ukuthi asukume athi uyofuna usizo ngoba uyasaba ukuthi uzobuka kanjani, you know. Ungena nje endaweni ebhalwe ukuthi mental health clinic or ebhalwe ukuthi mental health center, usulabelishwa as umuntu, you know, ohlanyayo. Umuntu onenkinga la dokotela ukuthi kunezibhedlela ezaziwayo noma ama centers athi manje ukuthi kwakhona ukuthi uthikamezekile beze bezisho ngegama ukuthi hayi ubelonga lapha and leyo nto iyabulala ngoba manje sizama ukwelekelela as well. Now if abantu bengezukwazi ukusukuma beze kithi bethi bazofuna usizo, then sisenkingeni ngoba siyabalahla labo bantu, bayasilahlekela, asifinyeleli kubona ngokuthi sikwazi ukubasiza, you know. So mina ngokwami as udokotela ngisenkingeni ngoba manje angisiyena udokotela wabantu abaspecific, ngudokotela wawo wonke umuntu ogulayo. Uma kusakhona umuntu ogulayo, then kumele ngisukume as udokotela ngizama ukumelekelela lowo muntu. But inkinga ifika ibe sekuthenini njengamanje ngikunikeza umzekelo, namhlanje besine mental health walk. Si raise indaba ye mental health awareness. Le walk lena ibisuka, you know, ngo King Dinizulu Road iya eCity Hall, eMayor's office. Lapho besiyo deliver i-memorandum of ama grievances, i-memorandum of ikhalazo, you know, eqhamuka from abantu who are suffering from mental health. And besi part and parcel of bona labo bantu
abasafarishayo from mental health conditions. Okay, usakhuluma nje ngama mental health conditions, akwesibabheke lama disorder ngoba uyasho ukuthi udokotela lapha wonke umuntu. Imaphi ke lama disorder athinta nje ngqo I mental health ukwachaza nje ngendlela so that ebone nomuntu ukuthi shothi usibani ngenze ukuthi usafarisha base ngamdiagnose akumele kube khona I-diagnosis ekhona. Akumele kube khona diagnosis. The thing is vele with the mental health ekugcineni kosuku I-aim is to find I-diagnosis. I-aim yodokotela kadokotela ukukutholela inkinga bese yakulungisela leyo nkinga ngayindlela thizeni. So masibuka I-mental health sine criteria esi-applyayo ibizwa ngokuthiwa i-DSM criteria. So njengamanje sine DSM-5. So i-DSM-5 it's basically a criteria eclusterisha abantu according to ukuthi ba presenta ngani bakhala ngani. Bese siyabheka ukuthi umuntu mawukuthi upresenta ngalendlela then ufola under le criteria therefore unalesi sifo lesi. So ngizoyibala nje izifo ezimbalwa ukuthi mental health I-deep kakhulu. Asithathe lesi esibalulekile. U-DSM ugcina ngawutholanga usho ukuthini ucacise nje doka. U-DSM njengoba ngisho I-criteria ibizwa nge-DSM-4 sorry DSM-5 sesino 5 besisuka ku4. I-criteria esiyisebenzisayo it's a guideline esiyisebenzisayo ukuthi si diagnose ama mental health conditions. Angikunikeza umzekelo wama conditions schizophrenia. So schizophrenia it's a mental health condition, it's a disease, it's a disorder, schizophrenia. But umuntu presenter with schizophrenia upresenta majority of the time ngento kuthiwa psychosis. So mawubuka psychosis inezinto ezihlukile inama delusions, ama delusions ukuthi ukholwe into engekho. Uyibona nje wakheka isithombe yenza engekho sidalo uyibona ukuthi okay uyayikholwa ikhona kodwa ayikho bese kuba khona ama hallucinations la usukwazi ukubona khona even izinto engekho uzwe futhi nabantu abangekho. So leyo nto leyo sibiza psychosis. So it's part and parcel of schizophrenia. Kube khona bipolar mood disorder that has to do with mood. Now uba nama mood swings you fluctuate. Sure. This time we're happy, the following time so down, usungaza to depressed. So that's bipolar mood disorder and there are two types, type 1 and type 2. Sure. Bese sibheka anxiety disorders. So abantu abapresenta with anxiety meaning ukuthi abangakwazi ukuface a situation when there's ama stressors around them. Bese bakhona izinto ezibizwa PTSD, post traumatic stress disorder. Eyenzeka because you've had a trauma empilweni yakho. So whether I trauma yokuthi ungene kwi car accident, whether I trauma yokuthi mhlambe you've been sexually harassed or sexually violated, or raped, konke lokho it falls under PTSD because uba nama flashbacks awukwazi ucabanga kahle properly. Bese kuba khona izifo ezithinta even attention yomuntu. Zibizwa kuthiwa ADHD. So lapho sibheka ukuthi attention umuntu uyakwazi ukufocusa, uyakwazi ukuba semsebenzini, uyakwazi yini ukwenza yonke into ngendlela okumele yenze ngayo. Bese kuba khona the hyperactiveness of it, which is why it's called ADHD. So maningi ama conditions are fall under mental health, but we are guided by DSM-5. 0861596596. You can call us noma uthumele WhatsApp voice note ku 0789342827. Sikhuluma ke ezithinta I-mental health njengoba sike siwabheke izithinta kakhulu ke ezempilo ezahlukahlukene I-lifestyle ngaphansi kwazo ezithinta ke ezocansi the original sex indaba. Ngokuhamba kwesikhathi kwesibheke I-link between zona ezithinta ezocansi nayo ke I-mental health. Call us ushare ne-comment yakho kwi-Facebook page Indaba with Alex. It's not doc ilunga lethu lomndeni udokotela uNkosinathi Shabalala we-sexual health practitioner. Igama umeneliswa kaNdwandwe as I'm standing in for Alex Mthiyana. Let me take uSindi Mthembu usemtuba eNkodibe. Mvelase, welcome to Igagasi. Sanibona bhuti njani? Siyaphila kunjani? Ngiyaphila. Bengicela mina mhlawumbe ukungifisa ukusho nje ukuthi sometimes mangabe sikhuluma nge-mental illness I think as abantu because asikakachazeleki ngayo we always assume ukuthi it has to be umuntu sorry to sebenzisa legama umuntu ohlanyayo like ungcolile akagezi ushaya abantu anything but kodwa mase ubuka there are things nje esike sibone uthola ukuthi nje kakhulukazi kulezi zinto zomathandana ukuthi umuntu normal uright uyakhuluma but the minute mhlambe ningena kwi-argument naye there are things ezenza ibona ukuthi mhlambe lo muntu lo akekho right like nje mhlambe uzoza umuntu ethi ngoba ufuna ungilalela ngizomane ngihambe nawe ngiyokuphosa emgwaqeni omkhulu or ngizomane ngithatha imoto lesihamba ngayo ngishaya isingene ngaphansi kwe-truck but ngakusasa uma usuthi uyambuza ubona ukuthi
akasakhumbuli kwalezo zinto. So I think mhlawumbe enye into esingacishe sifisa ukusizakala ngakho ukuthi lo ovukwa ama-episodes athusayo during ama-argument or during a certain period of time, simconvince kanjani ukuthi sikhe that medical attention, because the minute elokhe ekusho then uyabona ukuthi ngelinye ilanga uzokwenza and then avuke esakakhumbuli because ngempela into engathi i-episode iphinde idlule. Yes, kuyazwakala Sinde. Doc, yazi menelisi uMamthembu uthinta into ebalekile ebucayi kakhulu, ngoba manje mawubuka vele sinenkinga ngoba there's a rise kwi mental health problems yabo. It's on the rise, iyanyuka, and ngake ngakhuluma ngathi anger is the drive for GBV. I-anger, but i-anger iyakheka, ucasuka, kodwa kuyakheka udlame libephezulu. Angithi sibulala nalento yokuthi indoda ayikhali ifela ngaphakathi. Isintu sithi indoda engakhali ifele embelekweni, umntana ongakhali ufele embelekweni. So konke lokho kubalekile, but the leading cause of ama-suicide amongst abantu besilisa cabanga ama-relationship issues. It's exactly what she is saying. So uma bembona umuntu ukuthi no mentally akekho stable, inkinga ukuthi kumele siwavula ama-platforms ukuthi abantu bazi ukuthi usizo bazolithola kuphi khona. Ingakho ke nami ngibamele ngokwami as uDr Shabalala ngibakhulumela even nabaphathi ukuthi abayinake indaba ye-mental health, because siyawadinga spaces la esizokwazi ukuthi abantu bezothola khona usizo le-mental health. Ayalekha in numbers emakliniki kuyabheda, Department of Health kumele usukume ubone ukuthi ungaselekelela kanjani kule ndaba ye-mental health. Usindi is mentioning ukuthi kube nama-threats akhona during ama-arguments ukuthi ngizoyiphihliza le moto. Kula ma-disorder kade wabala ungayilinka nayiphi? Well, maningi ngoba inkinga sibuka i-mentality yakhe lo muntu ukuthi ngaleso sikhathi esuke eyisho leyo nto okanye esuke ecabanga leyo nto yini emtriggerishayo ukuthi azafike khona lapho. So it can be anything ngoba it comes off as into anger, as into impulsive. So ukuba impulsive is one of the key things esibukayo when it comes to mental health yomuntu, because akhona ama conditions are present with impulsiveness. And inkingi leyo ke abantu besilisa ngicela bangilalele, akekho umuntu wesilisa ongathatha isinqumo angry ecasukile. Awukwazi ukuthatha isinqumo ecasukile, awukwazi. So yehla kuqala ube nengqondo yokuthi ube ne clear space yokucabanga before uthatha isinqumo. Does that still apply to nakubesifazana? Wonke umuntu ukuthi ilimaza abantu besilisa kakhulu lento ngoba abafuna ukukhuluma, umuntu agcine seyibulala kungaziwa nakwaziwa ukuthi uyibulalelani, kodwa bakhona abantu akade bembona around yena ukuthi akekho right. Inkinga bebengazi ukuthi bazomhambisa aphi or bazolithola kanjani usizo. Sindi, asibonge ngecomment yakho. Ngiyabonga kakhulu. Ezocansi on Indaba njalo ngo-7 kuya ku-8 p.m. Tonight, ulalele Indaba with Menelisi Ndwandwe, standing in for Alex. Kakasi FM. Listening to Indaba on Kakasi, sebethinda kakhulu ke ethinda i-mental health. I will take ama comments akhona la ku Facebook page yendaba njengoba unkululeko Tshani uthi ke umuntu engangizwana naye wayethanda isex ngalendlela exakayo. Ngiyabona sengathi nasekhanda wayengekho right. Wathi mayefika nje endlini efike egumule ethi akushawe umdavazo. Singakufaka ngaphansi kwe-mental health lokho kwenzeka? No, angikwazi ukuthi ngivuma ukuthi singakufaka under i-mental health condition. No, inkinga ngithi sihlukile lento esihlale siyiveza ukuthi bakhona abantu abathanda umdavazo more than abanye. Lokho akusho ukuthi lowo muntu mentally disturbed. Uzothola ukuthi uyena usesimeni sokuthi umdavazo uyamphilisa ngendlela omphilisa ngayo, and nanokuthi ke sibheke uthando lukhona yini, uthando noma likho, from yena lukhona yini uthando noma lukho. Dokotela uke wakhuluma ngokuya kulama institutions kuma clinics ngabe nakhona ezibhedlela kune narrative ekhona ukuthi abantu abathikamezekile ngokomqondo bayalithanda ucansi. Can this be medically supported? It can, definitely. Ngoba if ubuka i-mental health, we look at how the brain functions, uthi ingqondo isebenza kanjani. So ingqondo iba nama electrical impulses, ingqondo isebenza ngogesi basically. So ingqondo yona uma izokhipha ama impulses or uma izoba activated kuyadependa ukuthi iactivate kangendlela yipi yona. So akhona amanye ama conditions esiwabonayo ukuthi yazi uma lo muntu enale condition
ucansi in terms of ukulithanda kwakhe and indlela abuka ngayo even umuntu wesifazane ihlukile yashintsha mayembuka even ehamba emgwaqeni kuba ngazathi ufuna ukumqeda khona manje lapho ufuna umudla khona manje lapho you know so yonke leyo nto iya featureisha definitely kwi mental health because amanye ama conditions they tend to increase sexual hunger sexual desire indaba yokuba horny yokuqhanyelwa even amanye amaphilisi sometimes esiwasebenzisayo abuya limaze futhi nalucansi wona our mental problems ama mental conditions kukhona amaphilisi noma ama drugs adliwayo for ithinta kakhulu i-mental health ayenza ukuthi igazi ligijima ukhuluma ngogesi abagijimayo bese uthola usuyalithanda ucansi ngenxa yamaphilisi owadlayo it's usually the opposite actually ngoba uma sibuka mental health ama electrical impulses akho asuke haphazard all over the place so into esuke sizama ukuyenza unciphisa you know indlela ingqondo eshutha ngayo lama impulses so siyayicindezela ingqondo so cindezelekweni kwengqondo nocansi nalo liyacindezeleka ngoba phela ingqondo siyayidinga ukuthi ucansi isikwazi ukulwenza ngoba uyadinga ucabanga uyadinga ukukhala angithi kuba khona imizwa ehlukile imizwa yokuthinta kuyashisa kuyabantu bese kuba khona imizwa yomoya ama emotions leyo nto icontrolwa yini ingqondo. Then in terms of circulation yegazi lamaphilisi enzani kuze ngoba siyazi ukuthi igazi malingagijimi ngendlela ucansi ngiyalwenzela awavamisile ukuaffecta igazi per se you know kodwa akhona ke amanye amaphilisi ezifo ezifana no high agcina futhi ecindezela indaba yokungena kwegazi nokuphuma kwegazi endukwini but for mental health isikhathi esiningi kusuke ukuthi icindezeleke imizwa sibheke ithinta ke yona i-mental health we're linking it with ezinazo ithinta ke umdavazo ithinta ucansi. Let me now take uSanele Mkhize ulapha Peter Marisburg. Khabazela, welcome to Igagas. Yebo futhi niyaphila futhi malisi no dokotela. Sikhona ngathi there is a rain lapho khona. Hayi ngizozama ukushesha nje kuphuthuma. Sure. I-comment ene-question. Siqala la lento le mental health ibalekile. Asike sithi nje umuntu une-stress. Uthola ukuthi lesi stress sakhe usiyakwazi ukuthi asikhulume nomuntu. Mayekhuluma nomuntu kuyaba lo muntu akhulume naye mhlawumbe useyenza lento ibinhlekisa okanye yenza i-betrayal. Leyo nto imlidela kwesinye stress. Yeah, I'm not trying to be negative but ngikhuluma area into eyenzakalayo even nakumina. Ube ne-depression kanjalo that's why uthola ukuthi manje abantu abasakwazi manje ukuthi bayakhuluma okanye bavuleleke and if you follow the right channels uthola ukuthi manje ziyakhokha lezi indawo and manje nesimo seyimali again siyinkinga yabo so my question ukuthi udokotela mhlambe uma ngase kube khona indlela mhlambe enye elula yokuthi umqondo uclearisheke ukwazi ukuthi nje mhlambe uthi start on a new page angazi noma kuyazwakala Nangikhabazela dokotela. No definitely kuyazwakala khabazela ngoba ukhuluma ngento ekuthiwa i-psychotherapy. I-psychotherapy involves izinto eziningi psychotherapy ngoba sibheka even uku-involve kwabantu ababizwa ngama psychologist, ama clinical psychologist. Sibheka uku-involve kwama specialist, you know, abizwa ngama psychiatrist, yabo. So definitely uyakhala uyamuzwa naye umenelisi ukuthi uma beya kulezi indawo bagcina bengalithola usizo ngokuphelele ngoba manje inkinga ziyabiza le indawo idinga imali ingakho sidinga ukwelekelelwa ngoba sikhona mina ngikhona kodwa inkinga manje ngidinga ama resources ukuthi ngelekelela abantu so ngidinga ukwelekelelwa nami ingakho ngikhala ku Department of Health ukuthi awuyibuke lento mental health uselekelele ngoba abantu bayalidinga usizo inkinga thina sifaswe izandla ngoba asinawo ama resources akusibheka i-community noma ngabe olalele njengamanje bayakwazi beze forward kunina ukuthi bayakwazi ukuthi bafisa ukulekeleleka ngoba kuyakhuluma ile nange stigma esikhona bayakwazi ngalo ukuthi nina njengama practitioner umphakathi uyakwazi uphumela obala ukuthi uqhubeke ukuthi uyafisa ukuthi usizakale ngendlela ukwazi impela ngoba namhlanje besimele khona lokho impela ukuthi abantu abasukuma bakhuluma mina ngokwami isifiso sami ukuthi ngelinye ilanga ngibe neclinic ezokwazi ukuthi yelekelele even abantu abanama mental conditions isifiso sami leso ngelinye ilanga so ngiyasebenza impela ngiyabasukumela abantu and ngiyazi ukuthi egcineni sizogcina siphumelele menelisi ngoba i-mental health is a simple right for each and every person ophila empilweni i-access to mental health i-right yakho leyo. Can you link mental health with cheating? We can. How? Because phela now if ubuka cheating ubuka from different perspectives. Umuntu wesifazane uyena ochithelwayo noma uyena ochithayo, umuntu wesilisa uyena ochithayo noma uyena ochithelwayo. But isikhathi esiningi thina abantu besilisa uma sizochithelwa sivele sifuna ukumbulala lo muntu odla unkosikazi wethu.
nana lokho it's a problem ngoba manje abantu basemajele ngenxa yabantu besifazane yabo abantu bayashona ngenxa yabantu besilisa so definitely it does play a huge impact when it comes to that. Noke kuyazokala after i-cheating ibe khona niyakwazi ukuthi kungabe kuhambe ama psychologist mhlawumbe kulapha uthola umuntu othi hayi kusegazini into yasekhaya leyo yokucheat ngakwazi kuyokwehliswa kuya ngokuthi kudalwa yini kuya ngokuthi indaba lo muntu echeater ngoba phela nesizathu sibalekile indaba lo muntu eyenza lento eyenzayo exactly and phezulu kwalokho lo muntu ke uma kuukuthi useyibonile inkinga uyafuna yini ukuyilungisa nayo i-mental health masithi mental health awareness sisho ukuthi even nawe zinuka amakhwapha uyibheke ukuthi wena unjani kuhamba kanjani khona uma kuukuthi kukhona la udinga ukwelekelelwa khona uzokwazi ukubhodla ukhulume usho ukuthi nginenkinga ukuthi nokuthi mawusheshe ucasuka usheshe ukuphakamisa isandla ueda lento kuthiwa i-GBV and uzogcina usejele okungekuhle let me take okungekuhle at all ubusi kubheka usenyukhasele madadeni busi welcome to Igagasi. Yebo sanibona njani? Yes ngiyayiduka ukuthi right usuyicishile. Ngiyicishile baba. Yes i-comment or i-question yakho? I-question yami ngicela ukwazi ukuthi if ubukade uzona nomuntu ade e-abusive ekhulevele ekhaya bephila lempilo ukuthi ube kahle kumeza umamaki naye wakwenza lokho uma wena umuntu wesifazane ususukile eduze kwakhe uma mhlambe uya uthi uyomcheka uma uyagula uthola ukuthi ubona izinto wena ongaziboni ezwe abantu abakhulumayo wena ungabezwa labo bantu lapha afuna ukuhlala endaweni ethulekile ezwe lemsindo neningayizwa ngabe lokho kuyadinga yini ukuthi azaye kadokotela doc kuyadinga kakhulu ngoba untokazi ukhuluma ngento ekuthiwa i-psychosis uma kuukuthi uzwa abantu abangekho uma kuukuthi ubona izinto ezingekho then sekuhambe angeke ngisho ukuthi ukuphanjanelwa ingqondo kodwa sekuqala ukuthi ingqondo yakho iba affected na uma sibheka vele une history ethanda ukubanzinyana mangikhuluma ngento ekuthiwa i-absent father figure I'm not saying ukuthi ubaba yena ngokwakhe usuke ngekho lapho ngokwenyama usuke ngekho njengobaba lento istem kusukela vele back ekuthenini ekukhuleni kwakhe ubaba wakhe wayengekho ngesizathu sokuthi wayehlukumeza uma wakhe phambi kwakhe so leyo nto leyo iyam affecta that's why we say ama previous traumas they can end up affecting you later on in life even indlela owenza ngayo ama decisions even indlela ocabanga ngayo you know so untokazi definitely kumele bamsukumele ubhuti bamtholele usizo ngoba uzogcine elahlekelwa you know izinto eziningi ngokomqondo umconvince kanjani ukuthi ehambe yonibona ezodokotela ukuthi mayihamba kumele hambe yedwa noma inkosazana le ubusi kumele hambe naye okay i-mental health kuhlukile sibuka izinto ezu3 so uma kuukuthi umuntu uyizela yena lokho kubizwa ukuthiwa it's voluntary you know even if kumele simadmit siyibiza ngevoluntary admission bese kuba khona into ekuthiwa i-assisted admission la azo-assistwa yimina ezudokotela ukumkhombisa ukuthi uyalidinga usizo siyadinga ukuthi simadmit bese kuba khona le ekuthiwa i-involuntary admission la yena anqaba khona ethi hey akafuni ukuya esibhedlela but ngoba mina ezudokotela ngiyam-assessa ngiyambona ukuthi no ingqondo kukhona la ungahambi kahle khona ngiyakwazi mina ukucela i-state ukuthi simforce ukuthi asimfake ngaphakathi simenza ama-assessments simenza ucwaningo simnikeze i-medication ezonakekela lokho kwenzakalayo so those are the 3 types of abantu abangafika kimi bezocomplain with i-mental condition busi uyayithola i-response ngiyayithola futhi ngiyayizwa kahle engicela ukukubuza futhi okunye ukuthi lokho kuba umthelelo ongakanani kumntwana kubantwana mkhulu ngoba the same trauma le yena ayithola sekuyi-trauma yena ayinikeza izingane so angithi uyabona ukuthi kuzovele kube into engazathi umkhokha-ke manje i-generational curse you know kanti yena akusiyona asimsukumele kusayimanje you know ngingam-assist impela ungamletha kimi sihlale phansi ngimxilonge senze yonke into and then we can take it from there. Thanks Busi udoc when we are about to end the shows wasishiye ama contact acts ukhumbule ukuthi we listening to Igagasi njengoba ke sikuyona isex indaba ishow sidiscussa kama matters athinta i-mental health usukwini lwa namuhla usulinka nayo futhi ithinta yona ke umdavazo igame enkulu uke washo la ukuthi ke kuncane okwenziwayo mhla ka10 just 2 days ago bekuselebratewa i-World Mental Health Day dokotela konke lama initiatives akhona ungasho ukuthi kusasalele kubalekile lezi insuku zicommemorate noma zicelebrate kubalekile ukuthi nje it's not enough yabo i-awareness ye mental health is not
enough ngikhala nje ngalokho so kona kubalekile kakhulu kumele kwenziwe so that we can raise i-awareness ukuthi zikhona lezi zifo kanjena asingabacwasi abantu abanazo ngoba nabo bayalidinga usizo umuntu one mental health condition awungambuki ngendlela ehlukile kunomuntu one high labo bantu banezifo bobabili bayagula bobabili dokotela akwasibhekeke i-case study la yama couples amabili engabe ngokwama genetics noma ngokwe background yabo babili kukhona bayasafarisha when it comes to izinto ezithinta i-mental health injani i-performance yocansi lunjani i-sex life yabo in terms of ama genes abo sasengisholo ukuthi naye couple bo2 ibana i-background yokuthi akuhambi kahle ngokwe mental wise ngokwe mental health yabo i-performance ibanjani that's why lapho engibheke khona kuhamba kanjani kumdavazo even ngishathiwa oyedwa kwi-couple akuhambi ngendlela kuhamba kanjani kuyawulimaza umdavazo ngoba asibuke nje umzekelo we-depression you know if une depression usuke ucindezelekile so ucindezeleka ngokomoya ucindezeleka ngokwemizwa ucindezeleka nangokwempilo sometimes uze ube into ekuthiwa i-recluse meaning uyayiseclude from i-society from the community from abantu ugcina usuhlala wedwa yabo usuba nama thoughts angekho right uhleli wedwa ugcina ungasayiboni iworth yakho as umuntu ukuthi uqhubeke uphile bese kuqala inkinga yakhe so indaba yocansi iba affected kakhulu if ukuthi uzoba nenkinga you know that has to do with your mental health izoba affected because ucansi kuya nangokucabanga angithi menelisi kuya nangokuthi umuntu umbuka kanjani so ucansi luya nange communication so if you can't be on the same level nomuntu in terms of communicate akukhona la ingejana khona kuzogcina vele lokho kuyi-affectile i-relationship yenu and umdavazo is one place la okuvele kubhede khona kakhulu and once kwaba affected umdavazo kuvele kwande inkinga on top of inkinga sibheka ama matters onke athinta i-mental health you can call us ku 0861596596 noma ke sinayi alternative number u0315373000 kanti WhatsApp line for ama voice notes u0789342827 let me now take usihle cele lapha Fryhead sihle welcome to Gagazi yoni ngishumsakaze baba njani yes yaphila cele kunjani naphila nginenkinga baba ngine mental health lenikhuluma ngayo ngilamaphilisi ngiyajova manje inenkinga lana kwezocansi akusahambi kahle kuyenzeka isikhathi lo mnumzane wami lo angavuka athatha isikhathi mase kuzophela inyanga avuke bese kuba nenkinga yomchamo umchamo omncane sometimes ngiyashaya yodwa emva kwalokho engabe savuka umnumzane avilaphe engabe sakhipha futhi umchamo ngichame nje kanye angazi ngenza kanjani ujova kangake sihle ngabe enyangeni noma kanye inyanga ngijova kanye inyanga okay doc nawu sihle sihle angengigcile ekuthenini unayiphi yona i-mental health condition okay angezukugcila ngalapho into engizoyibuka ukuthi okay fine ngoba unayo i-mental health condition you are on treatment uthatha i-treatment ngiqeda kusho nje impela ukuthi i-treatment sometimes iba nalento yokucindezela meaning ukuthi even ama emotions yawacindezela yabo imizwa iyayicindezela so kwenzakala lokho njengamanje kuwena unento ekuthiwa i-erectile dysfunction uzothola ukuthi kuyi-side effect yayo i-treatment le oyithathayo you know so into engathi asiyenze ukuhlala phansi sibonane ngiyibuka i-treatment yakho then ke sesingaku-advise ke further ngoba akhona amanye ama-treatment options ukuthi kuyadependa nje ukuthi wena uthatha yiphi yona treatment and then isingenelele khona lapho uyazwa Magaya ngicela emsakazweni baba ngikuzwa kahle lefonini nokusho ukuthi ifoni yakho udokotela ngicela umphindele nje ngoba ukhona kulayini so ngithi baba indaba lana isekuthenini une mental health condition and uyithathela i-treatment okay so lento eyenzakalayo ingafika in the form of ukuthi ama side effects ale medication oyithathayo ngoba i-medication eningi esebenza kuma mental health conditions ivamise ukucindezela in terms of imizwa yama emotions and imizwa lena yokuthinda okay so uzothola ukuthi sekwenzakala lokho kuwena ngenxa ye medication une erectile dysfunction njengamanje induku ayiqini ngendlela okumele iqine ngayo ayisebenzi ngendlela okumele isebenze ngayo so ngidinga ukubona ungiphathele medication yakho oyithathayo bese ngiyibuka bese ngiyabheka ukuthi kukhona yini engingakwekelela ngakho ukuthi sishintshe medication okanye ngirecommend something else uzowashiya ama contacts udokotela yes ulalele nje esihle uzokwase share ama contacts akhe udokotela thanks for ukuthi usifonele okay siyabonga danke Magaya
We're listening to Igagas. Sikhuluma indaba eyithinta i-mental health. Naye kudokotela uNkosinathi Shabalala. Ngoba sibheka onke ama-matters athinta i-mental health. Ake ngibheka amanye ama-comments akhona la on Facebook. Indaba with Alex njengoba sibheka nje kakhulu eyithinta yona ke i-mental health. Kukhona ke la i-comment ekhona la thinta ukuthi ke usamukelo Majola uthi ke ugogo ube ne bipolar and nomama unesimo esithi ke asifane sekuphinde ke kuyadlulela futhi nakuzona ke izingane sengathi nje sekumndeni ohlaselwe lesifo okuthiwa ke i-bipolar uke wasichaza ukuthi siyini kushuthi ke singasho kwedlula from ama-genetics ikhona i-genetic link kwezinye izifo you know eyiphathelene ne-mental health ikhona i-genetic link meaning ukuthi igijima emndenini you know le ndaba yaleso sifo leso kanje ngayi-bipolar i-bipolar ina i-genetic link so uzothola ukuthi vele kwenzeka exactly lokho ukuthi abazali sebeke baba ne-bipolar ingane izoba ne-bipolar isizukulwane sizoba ne-bipolar so definitely that is true ukuthi zikhona ezinye izifo ezine genetic link. Ngiyazwakala dokotela. Let me take uMbali Zikode ulapha eMawood. Mbali, welcome to Igagas. Yebo futhi menelisi njani? Isikhona Mbali kunjani? Ngiyaphila nami. Engikunotisayo ngathi kunemvula ekhona namuhla kunjalo? Ya kuyanetha uqala nje manje uma ungena ke la office ngivamisa ukufika a bit early. So manje ngiyathuka nje ukuthi awuseliyana njalo eminyanga. Yebo bayiyana. I-comment yakho? Yebo ngicela ubizo nje kudokotela. Mina ngingomunye owabantwana inkinga yokuphazamiseka komqondo. Kuyimanje nje ngithatha i-treatment njalo mekuphela inyanga nje eclinic. So manje kushuthi ngaba nenkinga yokugula ngomqondo. Angazi ukuthi ngachaza kanjani kodwa nje ngangiba namanga ngizwa amazwi akhuluma endleleni yabo. Angitshela ukuthi angenzi into singenza izinto ezibhedayo ezingekho right. Nginanengane futhi manelisi zathathwa kubo kababo wazo zithathela ukuthi angiyiphethe kahle ngale ngenxa yokuthi ngiyagula. Manake Mbali uma uya ke kodokotela bakuchazela ni condition okukhona njengamanje ukuthi medication indlela okumele uyithatheke ngakhona uyithatha ngendlela okuyiyona. Yebo futhi ngithatha ngendlela okuyiyona manje inkinga yami la ngifisa sengathi ngingaphinde futhi ngihlale nezingane zami ngalendlela bengade ngihlala nayo ngazo manje angisakwazi ukuthi ngihlale nazo. Kukhona ukuthi uyayikhumbula izingane. Yebo kodwa ziyafika zizovakasha kodwa zifika kanzima ngani ngoba ngihlala ngedwa la ngihleli khona. Doda. Mazikode kunjani? Ngiyaphila futhi njani? Ngixolise man kulokondlula kukona. Into enzima lena into efacewa abantu abaningi you know abanenkinga with ama mental conditions ngoba anivikelwe nina nibukwa njengabantu abangekho normal anivikelwe. Angithi uyabona even now uyayithatha medication uyithatha ngendlela kodwa njengamanje kune difficulty ukuthi wena ube ne access einganeni zakho uumama yabo. So leyo nto izoqhubeka vele ikulimaza ngoba manje bayakuvimba ukwenza lokhu wena ofuna ukwenza ukuthi ube umama ngokuphelele. So uzogcina ngempela usu depressed njengamanje ukhala ngokuthi wawuzwa abantu abakhuluma emadlebeni akho. Those are called auditory hallucinations. So there are different types of hallucinations. Ama hallucinations presentation umuntu abanayo ukuthi sometimes uzwa amazwi endlebeni kodwa bengekho abantu. Sometimes uyababona abantu abangekho. So those are visual hallucinations. So ahlukile ama hallucinations. So ingakho bamqalisa with treatment. So ba pick up that thing ebizwa nge psychosis base bemqalisa with treatment. So uzothola ukuthi uclassed as umuntu one schizophrenia. So that's why ethatha treatment. You know, so njengamanje kodwa inkinga ayifacile is ukuthi even umthetho awufuni ukuvikela abantu be mental health. Ngoba njengamanje fuza ngabe ingalo yomthetho yangenelela ekuthenini uyavimbeka ukubona izingane zakhe. Azikho izathu ezi official angayibeka yena ukuthi no nginenkinga ngokuthi that's why ngakwazi ukubona izingane zami kodwa bayamvimba and uvinjwa umndeni. Uyakwazi ukuthi ke ubafonele abantwana Mbali? Yebo futhi ngazama ukuthi ngibathengele amafoni ngibathole emafonini. Dokotela hayi kulula uma kuukuthi ngempela untokazi usenkingeni uxineke ngaleyo ndlela and bayamcindezela akangithinte ngizolishiya ucingo
isandla sami ntokazi asifinyeziwe ukuthi ngelekelele la kumele ngelekelele khona yezwa. Exactly. So ngithinta sizokhuluma bakhona abantu esingakhuluma nabo sibheke ukuthi situation yakho singayilungisa ngani. Mana ke are you under I disability grant card njengamanje uthatha I disability grant? Cha disability angaze ngisukumele ngani ngoba vele ngihlala ngedwa akekho umuntu ongisizayo ukuthi abo ngihambe edolde. Ngaxabana nomndeni wami ngoba ngangibona sengathi ngithakatha kodwa manje ngiyabona ukuthi akwakungakikona kwangakona ukuthi bangithakatha. Khuleka ntokazi yonke imibuzo yakho nenkinga zakho izophenduleka thinta mina ngizokwenzela yonke into ngizokucela futhi ukuthi mase ngikwenzelile ubuye usitshene ukuthi bakusizile indaba abantu engixhumanise nabo. Mbali siyasizwa istory sakho and siyazwelana naso kakhulu sizokwenzela kubelula ke for wena. Inamba yakho sizokwasinika udokotela direct and ushabalala bayicommitter la ukuthi uzokwazi ekuthinte so that ukwazi ukuthi ungazulinde ukuthi kuphele ishow ukuthi uthathe inombolo. Thanks ukuthi ukwazi ukuthi ube brave usifonele siyabonga uzosizakala. Yebo ngiyabonga kakhulu mene. Thanks Mbali izikoda lapha eMawude share istory sakhe esibhlungu ukuthi akakwazi ukuthi ke ebone abantwana bakhe. Uyasho ukuthi yakwazi ethatha amaphilisi ngendlela okuyiyona. I will now go to kuTumelo Morocco use Pretoria. Tumelo siyakwamukela egagaseni. Okay. Tumelo sicela nje usuke eduza kwe radio so that ukwazi ukuthi uzwakale ngendlela on air. You welcome to Gagas. Hi sir, how are you? I'm good Tumelo, how are you? I'm good baba. Ngicela ukukhuluma no doc. Yes, uthi doc uyakuzwa khona. Dokotela mina ngiyothi doc athola accident working in a farm then ngalimala isandla ngaphuka spinal cord so ngi-quadriplegic. Manje doc nginokukwata yabo ngikwate kakhulu to the point ukuthi I even scared of myself and the relationship uthole manje struggle sharp because of anger enginayo but I have never told especially ukuthi bathi mental health or disease or whatever. So angazi doc ngincedakala kanjani leso simo futhi kanjalo. Okay baba. Mina ngokwami as udokotela angeke ngize ngiclusterishe as umuntu on a mental health problem. Ngoba manje it's stemming from somewhere. You know, walimala uyi-quadriplegic meaning ukuthi izandla zakho nenyawo zakho ayisebenzi. You had into ekuthiwa spinal cord injury. Now spinal cord si-communicateisa ingqondo nomzimba siphinde futhi sithathe information from emzimbeni sise ngqondweni. Kuwena akusenzeki lokho njengamanje. Even induku uyathola ukuthi ngesinye isikhathi iyavuka ngoba induku isebenza ngezinto eziwu2 isebenza ngegazi bese isebenza ngemizwa. Wena ulimela imizwa. So igazi lisakhona lisaflowa. So kwesinye isikhathi uzokubona engazathi iyavuka induku iyaqina. You know, kodwa uma mayekuthinta lapha ezantsi akezwa lutho ngoba akena sensation akana lutho. So spinal cord isebenza kakhulu kwi central nervous system. No, spinal cord you know masibuka I nervous system. Khona central nervous system bese kuba khona I peripheral nervous system. So spinal cord isona esikhipha ama nerves ukuthi aye peripherally ayonikeza umzimba information. Bese the central part of it is the brain. So the central nervous system is the brain. Bese spinal cord si communication ne connection between umzimba nengqondo ngokukhipha ama nerves. So khona ama afferent nerves aphumayo bese kuba khona ama efferent nerves abuyayo. Njengoba kuzoba khona igazi lizofakwa imithambo ekuthiwa ama arteries bese likhishwa imithambo ekuthiwa ama veins. So nengqondo ke ama nerves asebenza kanjalo. So yena ulimele spinal cord ukuyizona isicommunicator bese ke kuba khona lokho ukuthi ke une anger e build up ngaphakathi kuyena. So lokho kumele sikusukumele ngoba izo build up anger. Remember usephucwe into akade enayo. So yena akasayibuki ngalendlela you know okumele ayibuke ngayo. Useyibuka njengendoda eseyisahluleki esifailayo kanti no akukho kanjalo. So kumele nihlale naye phansi. Kumele sihlale naye phansi ngoba manje kumele isimo yena ngokwakhe as accept ngoba uma sithi uyi quadriplegic that means ukuthi you had a total severed spinal cord meaning ngeke imizwa isabuya ngoba spinal cord asipholi. So yena ngokwakhe kumele aqala accept isimo ukuthi usawumuntu usaphila baningi abantu abangenayo imphefumulo la ngaphandle asebeshonile. So yena usaphila kukhona into asangayenza ngempilo yakhe. Tumelo before I-show iphele udokotela uzokwazi share ama contacts akhe. Thanks ukuthi ufonile. Much appreciated sir. Thank you so much. Thanks. Ngithola ke Gagas FM app Gagas i-show njengoba elapha ePretoria. Thanks not doc umcacisela ukuthi case yakhe
no specific kuyona i-mental health. Yeah, it's not specific. Yikho ukuthi ngiyake ngibaqhuqumezele even odokotela abaningi. Let us be honest, asibe honest kuma patient ethu. Singawafihleli iqiniso. You know, ngoba bakhona abantu abasesimeni sakho utumelo abayitshena ukuthi basazophinde futhi bakwazi ukuhamba. Ngesizathu sokuthi odokotela ababatshena iqiniso ngoba once umuntu wamtshena iqiniso usuzokwazi ke manje ukubheka ukuthi uresponda kanjani kulelo qiniso bese udila nama issues avezwa yiko konke lokho. Kule case kaTumelo earlier uke wakhuluma nge-PSTD ngeke nisiyilinke okuyi singayilinka impela ngoba if ubuka i-post traumatic stress disorder igcina ifika with ama anger issues. You know, bese kuthiwa umuntu unento ekuthiwa i-toxic masculinity kanti no uvalelekile ucindezelekile akakwazi ukuthi uzophuma kanjani uyasindelwa emahlombe uthwele kanzima. Ingakho ngithi indoda kumele ibhodle. Ukukhala kwendoda akusiza inyembezi. Indoda kumele ibhodle ibona ukukhala kwayo lokho. Dokotela Nkosana Shabalala esinayo, you can call us ku 0861596596 noma ku 0315373000 so that sithole your story ushare nathi udokotela uzokwazi thike kulekelele. Kukhona la ne comment esuka kumakhekhe siboniso odabeni olithinta yona i-mental health. Uthi ke la kwamakhelwane kunesimo sokuthola ukuthi izingane zakhona kukhona ugcina ingazwani ngendlela nama parents azo zona lezi izingane. Ungabe ama conflict akhona singakwazi siwalinka dokotela ne mental health ama conflicts akhona kuma families? Definitely ngoba we look at our family dynamics. Family dynamics are very important. Njoba ngisho ukuthi i-family structure ibalekile. There's a reason why kukhona into ekuthiwa i-family structure. You know, so kubaleke kakhulu ukuthi siubheke na umndeni ukuthi unamthelela muphona ngoba singamthola umuntu onayo mental health problem on a condition, right? Simsize thina simelekelele simfake la kumele simfake khona kuma institutions ethu. The problem is now mase simbuyisela back, you know, to the community, mase simbuyisela back to the family. Remember asikakayishintshe environment le emenze wafika kulesimo sokuthi abe ne mental condition ngoba sikakadili nama family dynamics akhe. So ama family dynamics abaleke kakhulu kwi mental health. Let me now take utholakele esikhakhane use Peter Marisburg. Mboma, welcome to Gagaza. Sanibona ne studio niyaphila. Siyaphila, tholakele kunjani? Siphilile nathi ngiyabonga ukuthi ningiphendule. Wamkelekile tholakele. Ngibonga kakhulu ngibingelele nakudokotela. Ukukhulu nje ungabambezeleki ngifisa ukuqonda la nginomuntu engiphila naye. Asishadile as-such kodwa sesinesikhathi eside siphila. Kodwa into engiyiqaphela kuyena unama anger issues. Angikwazi ukukhuluma naye because every time you try and address issue yakhe yama ye anger because it requires into encane into nje oyibonayo mina nawe nje obonayo ukuthi ayinaso isidingo as such. And ngathi mengikhuluma naye ngelinye ilanga sixoxa nje kungekho lutho wakwangivezela ukuthi esakhula abantu osisi ababebadala kunaye babenaka ukudlala ngabo like sexually. Could that be effect evela manje yini? Before udokotela respond tholakele uthesa isikhathi eside nezwana no partner wakho isikhathi singakanani? Yes, it's about 12 years. Dog? Yeah. Yazi lenta khuluma ngayo into esilwa nayo even you know in our days siyalwa ngalenta khuluma ngayo intokazi ukuthi kuba khona ukuhlukumezeka kweingane ngesizathu sokuthi abantu abadala you know they take advantage of ingane yabo. So it's an issue leyo nto because ingane remember umuntu osuke powerless. Now even now yena ubhuti usane anger uzothola ukuthi bona laba bemhlukumeza sebeshonile. You know, but now uzoyikhiphela kubani anger ngoba akasakwazi ukubuyela kubona abaqonde. So njengamanje usenkingeni vele ubhuti. So it's an issue ngoba izogcina ilimaza even yena usisi. Ngoba makuthiwa une anger issue, unama anger problems, that means ukuthi unama triggers. And uzothola ukuthi usisi usay part and parcel of ama triggers of ukuthi abe angry. Now uzogcina enza something engamele ngabe uyayenza. So definitely the fact of ukuthi useke wahlukumezeka ngokocansi, you know, esamncane, it plays a very big role
kulento akuyona kulesi simo akusona njengamanje. Tholakele uyayizwa iresponse dokotela. Ngiyayizwa butami ngiyabonga kakhulu. Could it also link to serial cheating? Because ngeke ubut uyabawisa well left right and center. Majority of the time, yes, it does lead to leyo nto leyo. Remember, umuntu osuke enukubezekile uhlala nayo lento ngaphakathi, for a long time. So kwesinye isikhathi abanye abantu ucansi umdavazo balisebenzisa as a form of relief. Yabo, bafuna ukurelease ngalo. So ingakho sometimes akayifuni into emkhulumisayo, yabo. Laba abantu othi uyabaqeda uzothola ukuthi vele mayefika kubona abafiki afune ukuthi akhulume, yabo. Ufika enze lento ayenzayo aqhubeka kandlule. Whereas kuwena nikwi relationship and senibe ndawonye isikhathi eside. So uyakuwena uma ezoba nawe wena mawuzofuna ukukhuluma naye uzothola ukuthi ngesinye isikhathi mhlambe kuyaphakama even umoya ngicine nithethisana yonke leyo. Yeah, he's very defensive. Awuzwaka ngithi yabonaka. So kukhona esingamelekelela ngayo ntokazi khona. No. Ngiyabonga kakhulu dokotela. Ngiyabonga kakhulu. So thanks Tholakele you called us. So uzokwazi ukuthi udokotela eshiyeke ama contacts. Umention into ebalekile la uTholakele ukuthi serial cheater upartner wakhe. I believe ngoba esho nje idabeni elithinta ienga ukuthi utalikhulunywa lolu daba ukuthi kungani akukhulunywa and futhi akadingena kuyichaza ngokubuka kwakhe, yabo. Kanti akabona ukuthi lana uyalimaza. So kumele simbone imentality yakhe sokwazi ukuyishintsha. Umuntu wesilisa uyafundiseka. Ingakho ngihlezi ngithi siyakha lana, asibhidlizi la ekhaya siyakha. So singamakha simbonise uyakwazi ukuboniseka umuntu wesilisa. Ukwazi ukuthi kuhambe nje. Ukwazi ukuthi agcine sekwazi ukuvuleleka kumama akhulume naye ngaphandle kokuthi acasuke ngoba njengamanje usebenzisa lento yokuthiwa ubudoda uyindoda nayo into ayisebenzisayo ubalekela inkinga zakhe usebenzisa ubudoda ukukhava inkinga zakhe. No, dokotela kuyazwakala kakhulu yamametha abaluleke kakhulu manje lokwenza neemphasis ukuthi udouble thinta mental health lubaluleke kakhulu and kumele addresswe ngendlela okuyiyona yona. Baningi umlaleli abangenile la befisa kakhulu ukuthi ungakwazi ukuthi besizakale. Akushiya nje ama contacts akho eyathina utholakalaphi udokotela. Ngiyabonga kakhulu baba. Ngitholakala inamba yami yocingo ngisanenkinga ngale landline ngizontshena kodwa mase ukuthi isi up and running. So ngicela sigcile kulena ka 063 847 0511 ngizoyiphinda 063 847 0511. Kule number ungangishayela ucingo okanye ungisendele WhatsApp ukwazi ukwenza appointment ukuthi uzongibona ema-office amabili ala eThekwini. Akepha ama-office kuze umuntu ecabanga kwi-planning. Kukhona esemakethe eChesterville Rank and then bese kuba khona eSettlement eKK kwaDabeka ePharmacy at Spa. Thanks dokotela ukuthi beyiphathi yeshow osukwini lwanamuhla. Ngiyabonga baba. Udokotela Nkosinathi Shabalala. Ukhumbula ukuthi uyakwazi ukuthi ucatch this conversation kwiGagasi FM app so that wazi ukuthi kade kwenzakalani kwi-shows nama-shows ekade khona throughout the week kwi-channel yendaba uyakwazi ukuthi uwathola. Facebook Menelisi Ndwandwe siphelele thinzuzo lapha ku-X noma ku-Twitter @menelis_n like futhi ke ne-Facebook page ye-show Indaba with Alex. Ngemuva ukuthi ke sesikhulume ngeindaba ezingaka ezithinta yona i-mental health sekuyisikhathi sithi nje ukurelaxa kancane ngoba iGagasi FM hip hop sessions ikhona no DJ Lab. Thanks ukuthi ukwazi ukuthi ube yiphathi yayo ke issue this week. Next week on Monday sibuya ke ne-open line sesikhuluma ngama matters akuwena no-office ukuthi ekwazi ukuthi ebe khona. Siqinisekise omadlala ube khona kwi-digital side kwi-production kanti ke umdidiyeli umkhulu besiholwa producer la uMr Siphelele Mzuzu. Indaba njalo ngomsombuluko ngo7 kuya ku8 pm and on Tuesday to Thursday ngo6 kuya ku8 kusihlwa. Indaba